Cool. Sanibona zamani Zulu Nation. Namukelekile kwesifundo sesine ye-livestream ku-Facebook. Nazo-ke khona ama-class ami engifundisayo online ngo-Zoom, ngifundisa online. Khona manje sekukhona zamani Zulu Kids. Lento ayihambe, yeah. Ngifundisa ama-group yezingane. Amaqembu amancane yezingane. Ngibafundisa ngoLwesibili nangolwesine ekseni ngo-9:30. Khona enye i-group class yabantu abaqala ngesiZulu. Sizoqala ngokubingelela, sizothi sawubona wena, yebo, sizoqala kanje. Bese lokho ngoLwesibili ngo-5:30 ntambama. Bese khona amanye ama-group class, yeah, futhi ngoLwesine ngo-5:30 ntambama. Nazo-ke athi ngibone ukuthi sekukhona bani ngizowenza kubo 36 nazo-ke. Okay, khona bani? Okay, sanibona okhela umama wami uLynn. Sawubona nawe Rowan. Hayibo. Oh, khona uRowan noKello. Ngiyabona. Kuhle kakhulu. Ngithola ama-views awu-2 for 2 views for 1 naso. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe khona. Naso ke. So namhlanje bengithi sizoqhubeka ngithi last time sifunde ngesitolo, about going to the shops. So namhlanje bengithi sizoqhubeka ukuthi nizokhuluma kanjani uma niya Spar noma eWoolworths makuphi. Nizobingelela, nizothi sawubona, cela i-airtime, cela nani. Yeah, nazo-ke. Asiqhubeke. Ngizoyenza lento ibe inkulu kancane. Okay, so nazo-ke Callum. Ngizozama ukubona ama-comments lapha ocingweni. Ngizozama ngama-comments. Apha amanzi ami. Okay. Nazo-ke ama-comments. Okay, yabo. Okay. So inama-comments la. Ngizobuka ama-comments nalapha. Okay. Okay, asiqaleke. So manje angithi sonke siku lockdown. So asikwazi ukuya ngaphandle. Kuya ngaphandle siyosefa, siyontweza, asikwazi ukuya ngaphandle siyothamela ilanga sithole 10 njengoba niyangibona ngimhlophe kakhulu. Anginayo into emhlophe mina ngimhlophe kakhulu. Ilanga angiliboni, ilanga lutho. Ngihlala ngaphakathi sonke isikhathi ngihlala ngaphakathi. Hayibo, ayikho leyo nto, no such thing. Athi ngifuna ama-question words ami. Okay, nazo sawubona Kemi, sawubona noMakhosi Xaba, sawubona baba. Okay, amukelekile lapha. Okay, ngizosho imaki. Ngizothi mina angisaboni ilanga. Ilanga yini? Angithi kukhona nephephandaba.
khona Sunday Times, khona Isolezwe, khona Ilanga, iphephandaba. Ilanga, the Sun. Mina angiboni ilanga. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. That's crazy. Naso manje asiqale. Mina ngizothi wait, siku-bold. Okay. Sanibona Bafundi. Oh, no Daniel. Sawubona Daniel. Okay. Manje kuma-comments ngicela nifake lapha nithi yebo. Yebo. Sawubona. Ngizothini? Brian Mazamani. Asikhulume isiZulu manje. Sanibona Bafundi. Yebo, sawubona. Zamani nazo. Ngizosho ninjani? Athi ngizinciphise. Ukurathi kanje. Athi iphi manje? Hayi lento isicefe. Is irritating. Isicefe manje buka ngimkhulu manje. Athi ngizinciphise. Kanje nazi. Hawu. Lento isicefe fanele ngichofoze lapha ngithini? Float on top. Bese sesiyahamba manje. Ninjani? Nizothi siyaphila. Wena njani? Okay. Nase ngizosho nami ngiyaphila. Ngiyabonga. Okay? Sanibona Bafundi? Yebo, sawubona. Thank you, Rowan. Uyasho, yebo usabona. Yeah. Wena wedwa, you're the only one ongilalelayo. Sanibona Bafundi. Ninjani? Nizosho siyaphila. Wena njani? Nami, me too. Ngiyaphila. Ngiyabonga. Okay, asithi-ke mina ngizosho wena ulambi. Wena ulambi. Ufuna ukudla. Ufuna ukudla. Ni bangifaka ni lapha emuva thi ufuna want ni. What do you want? Ufuna ukudla. Comment again. Yebo, now column lambi. Oh, yabo. Ufuna, you want ukudla ni. What do you want to eat? Cela ni comment ukuthi ni funa ukudla ni. So ufuna ukudla ni. What? Good. Ukudla. Akekho okommentile. So ngicela nifake kuma comments ukuthi nifuna ukudla. Awuthi umushe lapha ngithi wena ulambi. Wena ulambi. Wena you're lambile. No? Yeah. Hungry. Funa
ukudla. You want to eat. Ukudla is to eat or food. Okay, so Uran, what's it? That's all. Okay, ngiyabonga kakhulu ukuthi ngifake ama-comments. Okay, so Uran, uthi ngifuna ukudla amazambane. Amazambane. Ngiyancela ukugugulisha. Asithi iculo ngiyancela ukugugulisha live. Angazi ukuthi uGoogle uzovezani. Amazambane angazi. Asiyeke amazambane. So ufuna amazambane. Yini amazambane? Oh. Commented on video. Nice. Okay. Image messenger. Okay. Column. Uyakhomenta futhi? Cha? Okay. Sengikhona futhi. Okay. Ngizosho. Ngubani isibongo sakho? Surname sakho of yours. Okay. So what? Ngubani isibongo sami? Mhlambe usisi uzothi isibongo sami ngu whatever surname is. Like iphi manje? Livestream ayikho. Hey, technology isicefe futhi. Okay, exit. Ngo uzothini? Uzothi mhlambe Xaba. Isibongo sami ngu Xaba noma uzothi isibongo sami ngu Mkhize. Okay. And then wena uzosho her surname is Mkhize. You must go and Google Isha. Google Isha. Google Isha. Izithakazelo zakwa Mkhize. Google izithakazelo praise names thakazelo zakwa Mkhize. Praise names of Mkhize. Okay, so wena uzothi ngubani isibongo sakho? Sisi will say, oh, isibongo sami ngumkhize. Isibongo sami, mine, Mkhize. My surname is Mkhize. That's okay. And then you Google Isha, or you got to learn a bunch of these because each of them are different. You go to Google Isha praise names, Mkhize praise names, and then you say, oh, Kabaze. And then it's just a deeper way to connect with someone by connecting to their past, their sort of lineage. So this is sort of an oral family tree, as I understand it. Cool. So then, Kabaze. Okay. And then maybe you go, okay, Ngicela i-airtime. U-30 ka-Vodacom. Uthenga ka-Vodacom. Okay. And then, usisi say, hi,
See, it's one H there, right? Gulungile, right? Gulungile. Ibiza, it costs Ibiza for 300 rand. Yeah. Uzo koka nge cash noma nge card. Cash noma nge card. Okay. Live stream. Ikhona. Angazi leyo nto. Facebook angiyazi. Okay. Ikhona bani? Okay. Rowan noKellum ngiyabonga nina. Ukuthi ngijoyine futhi uzokhokha ngecash noma ngecard. Uzothi wena uzothi ngizokhokha whatever. Sisi khokha, angithi khokha. Okay, let's go over all of this again. So angithi nikhona Rowan noKellum nikhona ningakhulumisana ningathi mhlambe uKellum uzothi ubani sibongo sakho, then Rowan sibongo sami nguKeys. That's all. And then the response as the person asking the praise names, Kabazela. How Kabazela? Kamavovo. Ngicela i-airtime. So basically, please, it's gonna have the airtime. U-30 ka Vodacom. CCI ulungile. Hayi ulungile. Ibiza, not Ibiza. In the Mediterranean Sea, not we're going to Ibiza. Ibiza, Ibiza costs 300 rand. Angithi uthenge amazambane, ipapa, imfino, nanfuthi. Oh, liyachetha yiko. 300 rand. Ipapa, angithi uthenge impuphu, saka lempuphu, u5 kg. Uyayithenga. Angithi lockdown. So uthenga ama-supply, uthenga impuphu, Lucky Star noma Ace. Uthenga nama-toilet roll, maningi, inqwaba yama-toilet roll. Angithi, uthenga nemfino, spinach, faka imfino kwi-trolley, layisha imfino kwi-trolley. Ngithi uyahoda manje. Ngoba lockdown. Kulungile Ibiza mhlambe asithi 3000 ngoba phela usethenga ama-toilet roll amaningi, usethenga imfino omningi, usethenga amasaka empuphu ama-5 kg. Maningi u5 kg. Nazo. Ukhokha ngekhadi, usisi uzothi ufuna nama-toilet roll amangaka. Ngithi nama-toilet roll amaningi. Inqwaba ama-toilet roll. Usisi hawu ufunani? What do you want? Ufunani nama-toilet roll amaningi kangaka? Amangaka nizothi amaningi. So many. Kangaka. So much. Amaningi kangaka. Uthi wena hawu siku-lockdown ngiyahoda ngizofaka end. Ngiyahoda sisimathe. Okay, ngicela u5
ufake i-pin, cela ufake i-pin. Ngiyabonga. Oh, bonga, ngiyabonga. Sisi, tell ukuthi hamba kahle. Hamba kahle. Ngiyothi wena ngiyabonga nami. So thankful. Name, no, nami. Sala kahle sisi. Cool. Ngiyabonga kakhulu le document. Ngizofaka i-link kuma-comments ukuthi nibuye nifunde. Mina ngizofaka wonke ama-translation akhona. Ngizofaka ama-translation. Bese nifunde kancane kanjalo. Nazo. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle. Ngiyabonga.